Ngonyaka owodwa, izingane eziyisigidi ziyazalwa lapha eSouth Africa. Kulezo zingane, ezingu-37,000 zazo zizalwa zinegciwane le-HIV. Ezinye ezingu-26,000 zilithola ngokuncela komama bazo. Lokhu kwenza isibalo sika-63,000 sabantwana abathelelekayo nge-HIV ngonyaka owodwa. Ezinganeni ezingu-100 ezizalwa zine-HIV, uma zingayitholi imishanguzo, ezingu-30 zazo ziyadlula emhlabeni zisenonyaka owodwa vo. Ezinye ezingu-20 kuya ku-30 ziyadlula emhlabeni zineminyaka emine kuphela. Ezinye ezingu-30 ziyodlula emhlabeni zingakabi neminyaka engu-9 ziphila. Okusho ukuthi njalo ngonyaka kuba nezingane ezingu-244,000 eziphila ne-HIV. Eziningi zazo zidlula emhlabeni ngenxa yokungawatholi ama-ARVs. Ake sizwe ukuthi ngabe bathini kwi-workshop. Sanibonani. Ninjani? Nami ngiyaphila, igama lami nguThembi wakamkhathini. Ngiyanimukela kulolu hlelo la namhlanje la sizoke sibheke kabanzi izingane esezifakile kuloluhla lokuthi ithole imishanguzo. Okuwukuthi izingane eseyivesi seziwaqalile ama-ARVs. Kodwa ngaphambi kokuthi siwaqale ama-ARVs kukhona izinto ezike zibhekwe njengoba zisuke zibhekwa nakumuntu omdala. Angithi siyazi ukuthi isibalo sabantwana abaphila ne-HIV namuhla zingu-37,000 izingane ezizalwa zine-HIV ngonyaka. Zingu-26,000 ezithola igciwane ngokuncela kubazali bazo. Sezizonke izingane ezithelelekayo ngonyaka ziba u-63,000. Ngaphandle kwama-ARVs, izingane ezizalwa zine-HIV ziyodlula emhlabeni zingakayihlanganisi iminyaka engu-9. Ama-ARVs asiza izingane ezine-HIV ukuthi ziphile isikhathi eside. Ama-ARVs kufanele atholakale kuzo zonke izingane ezizalwa zine-HIV.